Bana benkosi inkonzo yamanje phela umntwana beze bamukwayo ebambisana lesiphamanga sesizwe. Amen. Lokho-ke batshela benkosi saniyimemezele iningi ekhona. Siyafisa ukuthi sinikezele ithutshana lokuthi sikwazi ukusebenza imisebenzi yasezulwini. Bye. Yaikeza inkosi enkulu yasebuhlungu bakaNazaretha. Ngiyababingelela abangcwele egameni lenkosi enkulu uNyazi wezulu. Amen. Bangcwele yaboshelwa noma izacile isehlo esingehla ngaphezulu ngingalindele. Ngibona nami kukhona umdala umntwana ngazitshela ukuthi ngiphephile, kodwa-ke uma selikhulumile izwi ayikho into esingabe sisayisho. Ngizocela nje uNkulunkulu ukuthi angithwale, uNyazi lwezulu lungithwale, lungiphe nje izwi elilodwa noma amabili engizolipha abantwana, ngidlulisele kubantwana benkosi enkulu uNyazi lwezulu. Ngizokhonga-ke ngilosi ngesihlabelelo sika-31. Weludlawo Will
kube kuthiwa umuntu uyangena ezulwini ngokuhlabelela ngabe sonke sesingenile ngendlela enihuba kamnandi ngayo. Ebantwele elikhulumile izwi lathi angifakaze ngoJehova ngoba sizofakaza, sizobeka indaba ukuthi kungani siqoqene kangaka ngalolu suku lweSabatha. Bancane bagcwele, mina nje ngumntwana omncane, indaba eziningi zala ekhaya ngiyazizwa kodwa zidlule, kodwa izindaba ezihlalayo kimi, izindaba ezishunyayelwa kimi, uShembe ezishumayelela yena kimi. Bangcwele sinoNkulunkulu, kumele siziqhenye ngalokho. Futhi akumele singabaze nangelilodwa ilanga ukuthi sikophelele. Ngoba uma singabaza sizongaboni ubuhle lobu esihleli nabo. Uma kuwukuthi awuboni ukuthi kancane ukumbona uShembe kuyancipha, njengoba bemdonsa ngapha nangapha. Kuthiwa kwaba nesikhathi la kwathiwa khona, kusho umdala wezinsuku wathi masifune uShembe kamoya. Ngoba uShembe wenyama sizohamba sihambe sinamboni. Kunganga ufike ebuhleni uthi uyafika, kumsho kumhlangano ungakwazi ukufika kubaba. Kodwa uma ufike embhedeni usukwazi ukuthi ukuphelele. Shembe wasibhalela lemithandazo kaNazaretha. Lesi sihlabelelo somthandazo. Ngoba umoya omubi uphumile, uhlasela abangcwele. Uhlasela yonke imizi yamaNazaretha. Ayikho inhlobo yedimoni engawuhlaseli umuzi weNazaretha. Siyophelaphi uma siqhela? Siyophelaphi bangcwele? Ngoba noJesu, uma kukhulunywa indaba kaJesu, kuthiwa uJesu wafa njengoba bekolwesihlanu izolo. Akafelanga amacala akhe, kodwa wafela ukuthi uNkulunkulu wehlela kuyena wamembatha, wasenza umsebenzi wakhe uNkulunkulu ngaye. Base bethu zenza uNkulunkulu. Lesiboni yenzeka namhlanje kuShembe yenzeke eminyakeni emidala ewu-2000 eyedlule. Uthe uma engasekho uJesu kwasethiwa yebo siyavuma, uyinkosi nomsindisi. Base belishintsha leli Sabatha, uJesu afike la wangashintshi. Phela ufikile uJesu lo wayeshumayela indaba kaNkulunkulu, wayenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ehamba kulomhlaba kulamazwe awahambele. Kodwa kukho nekodwa lelilodwa ilanga la ashintsha khona, wayesethi iSabatha. Akuseyilona iSabatha abantu abakhonze ngesonto. Akukho. Jesu wayekhonza ngeSabatha.
Waphinda uJesu mangabe sedlulile efa ngolwesihlanu walihlonipha leli Sabatha. Bahluleka ukufihla ngoba kube babekwazi ukufihla babezofihla. Walihlonipha leli Sabatha, walala usuku lonke waze wavuka ngosuku lwangesonto. Lolu shemba athi asisebenze ngalo usuku lokuqala lwangesonto bagcwele. Ikuphi-ke la isibuke khona? Ngeke ngayixoxa le ndaba. Ngathi kwathi eminyakeni edlule wafika umyalezo kumina. Ngangingamngawazanga uNkulunkulu. Kodwa kushuthi uShembe wayefuna ukuzibonakalisa kuyena kumina ukuthi ubani. Njengoba ehlala ezibonakalisa ngokugcwele. Ngathi ngisendaweni yakithi lapho ngizalwa khona. Ngiqhamuka esigodini ngikhuphukela ngasekhaya. Mangifika ezansi komuzi ngingakangeni ngibona amathambo. Ngithi ngimkhumbuze le ndaba. Ngibona amathambo alele lamathambo. Lamathambo esazaba mhlophe bagcwele. Awana nyama. Ngizibuza ukuthi akabani lamathambo na. Ngisondele. Mangisondela ngifike ngiguqe kulamathambo. Wena wabona umuntu eguqe eduze komzimba mawusulele. Nami ngafike ngaguqa kanjalo. Ngathi mangiguqa kanjalo lamathambo aqala ahluma inyama bagcwele. uNkulunkulu uyakhuluma. Oyiphatha kahle indlu yakho nalakuyo ukuze uNkulunkulu angacunuki ukuza kuwe ngephupho. uNkulunkulu uyakhuluma nabantu ngephupho. uShembe uyakhuluma nabantu ngephupho bagcwele. Ngafike ngaguqa phambi kwalamathambo aqala bagcwele ahluma inyama. Ngayibuka le nyama, mayihluma le nyama inyama yomlungu. Kuze kuhlume kuze kube nezinwele. Ikhumbule phela ukuthi uJesu sakhohliswa ngaye uyena umlungu. Lokho kodwa wangasho ukuthi sithi ngampela uJesu wayewumlungu. Kodwa uNkulunkulu wayikhulumani indaba yakhe. Eyazi umhlaba wonke ukuthi ukhona lo muntu okukhulunywa ngaye unje. Ukuze wena ubone ukuthi lo muntu okhulunywa ngaye ukhona ubani namhlanje. Yahluma le nyama yaze yagcwala bagcwele. Wase yabheka lo muntu. Ngikuqile la kuyena. Uma ibheka lo muntu bese ngithi mina awu. Nkosi Jesu ubuyile, uvukile. Ebese yavuka ngampela. Uyabona manga umuntu eyivuka kade elele ngomhlanga. Ebese yavuka. Ahlale lesinqa. Wathi mayiqale vuka nje phakamisa ikhanda. Waqala washintsha watransform. Washintsha waba umqalo wendlela. Waba ubhombela lo esimbonayo esimaziyo ethumbeni. Athi yebo mntanami ngibuyile. Ngesikhathi evula izandla nami ngithi ngivula izandla ukuze sangane ngase ngiyaphaphama. Ngeke umange phela uNkulunkulu. Weba ngale sihleli kokuphelele. Uma namhlanje wena ukungabaza lokho esihleli nakho hayi ulahlekile. Nalabo abasijoyinile namhlanje abangayifakile ingubo emhlophe ngithi abadukile ngithi bantwana benkosi uNkulunkulu umthandile ukuthi nizongena. Amen. Noba nenzanga kahle manje ngabe niphumela ningayikhethanga inkosi unyazi lwezulu. Inkosi busise nizulu. Amen. Ngiyayikhetha inkosi ehlima nganasathi.
Ngiyabonga ithuba engiphiwayo kulomuzi sehlahleni. Uba ngene khona bese kuthiwa sizolalela inkonzo yabantu imthandazo. Bese kuthiwa-ke sifakaze ngendaba kaNkulunkulu. Amen. Ngakho-ke ngani zamethu nami ngikhunga ingilosi ivesi elilodwa nje 56 zoba ivesi elilodwa. Amen. Zingane zakwethu nabantwana abafikile lapha ingane noma abafike lokuzongena la washende bezoza ukuthi uthwale ngoshema abanye bembuza uNkulunkulu manjena nani niyaye ephaskeni ngathi awu mntanami angiyabona nje nami ngisephaskeni njengoba ngila yikho konke nje selehlu cha likhona leli ngiyahamba nje cha thina siyasabatha lesikhathi asishintshe sihlale siyinto esiyona. Amen. Ngakho-ke ngane zakwethu njengoba nina sila koza mithi ngicela sibheke emuva ngesiqhaza khona usizi oluthwele thina maNazaretha lungaphezulu kwabantu abangayigqokile ingubo emhlophe. Inkinga la ikhona ukuthi uma usungenela uthunyiwe la akaze uthunywe umkhokheli, akaze uthunywe umshumayeli, awuthunywa umfundisi, awuthunywa umvangeli, kodwa uthunywe imindeni yakini. Amen. Njengoba nami umkhokheli papa uthunywe imindeni yakubo ezela akathunywanga yabazulu. Kodwa namhlanje sesedukile silahlekile sikhona ukuthi into uthunyela umswakwe emazweni akini ingako usuke wayithola noma osuyenzile uzuyenze ungowaphi
lesi sibongo osisebenzisayo isona yini sika baba wakho? Makungesona sika baba wakho akube ngesika mama wakho. Ngabe sona sika mama wakho siyisona yini? Anikwazi ukuthi mhleli niwufake egcekeni nizala uma wethu. Uthi nje lokugcina into ngethu umlungu noma kuthiwa inhlanhla yokusebenza ingamboni lapho ngakhona kwehla kwenu ngoba simfutha isifundo ukuthi kambe kanti sasizokwenzani. Uzubuka abafowenu bayakuthakatha. Hayi, abekho abakuthakathana. Awuluki iphapha lakho. Sonke sisuke emakhaya nje waseyila ade sihlabe kuseni. Wase kwakhona okunjenga microphone okudinga lapha emakhopeni. Ama ineze kuhlokosha nje. Ubuye kuphathisa amathuba ungalakela sijwayeleke ba. Kodwa nephupha. Lesibongo sakini. Yonke lemizi la. Mawungena kuyona yakhe enye yafana. Kodwa amaphunga wakho nawafana. Ukuyibuzeni iMnazaretha oyingcwele ukuthi njengoba udaliwe kunento ukuthi ufuna uzoyenza. Kodwa khona esemzimbeni wakho mawuyibheka umsebenzi wakho wani esana isithunzi sakho. Isithunzi sakho leso hamba naso noma ngabe wenzani umsebenzi waso owokwenzani singo sokwenzani sona kuwena. Esakini noma sasakhaya konyoko noma sasakhaya baba noma sasakhaya mama wakho noma sasakhaya gogo wakho. Kodwa lesi sithunzi la uyakhona sihamba nawe into yenzayo siyayenza. Kodwa umthetho wakho umsebenzi waso yini? Uzokwana manje emhlabeni. Yonke into yakho yofika ivele isithunzi sakhe adusenza lento akade yenza la. Neyodwa ngeke sivele. Umgado wakho lo. Othi ushona ngapha. Namhlanje abazali bethu sebehambile, sebeyafika ngale, ziyavuka izithunzi, sebeyabheka ukuthi yini oyenza emhlabeni, kwenzakalani bese kuzothi nansi umsebenzi owenza. Ikakhulukazi ngicela ukuthi ngapha insizweni ngathina abantu abami. Elingehlise izinga. Okay, ake sehlise izinga lokuthi makumithi ingane zakithi emagcekeni bese sibale nomlomo esizophakamisa namazwi siwaphakamisa egcekeni ikakhulukazi singumNazaretha. Ngoba njengoba kwenzeka lento nje leso sithunzi sesibongo sakho sithini ngalezi ngane wenzeni ingabaphi kwenzakala nje nje ukuthi ngabe ngempela lesibongo ingakho ngikhelele ukuze isibongo mina uNdlunkulu ongizalayo ngimthole no100 yomnyaka kuyena kwaXolo. Bekuma wami maXolo ngidla amasu kwaXolo omaXolo bafo namhlanje ngiphinde ngisabadla basakhona. Swaphe ukuthi yona sethi uma akuyena wakwaXolo owakwamagwaza. Ngathi nje bese nenyanga ke siyaba osethi wathi ngena zambule. Uyovala isizwe ayimnikeze iminyaka ehlanu 105 asiyakushiya. Sengimtholile ukuthi ungwababa. Kodwa lakithi iqala lingakaze akekho ngathwele kazi. Bengihambile ngesabatha nesonto ngilapha eShakuthwela la ngokwakha khona sengiyasuka ngale ngiyokwakhela inkosi yakithi hambe ngo1856 December 2. Namhlanje wena baba kwami ngamthunyaka usuka wambona umkhulu wakho usuka wambona. Angazi ke kufuna kulungisa ulimi naba benza lezi zinto zamabhoba. Kuthiwa khona izala abantu nenzala isibongo sakini. Bahlukene labo bantu. Amen. Inzala abantu nenhlabathi yakhe imisungule isibongo sakini. Angazi inzala abantu nabaqala la kukhokho. Noma iqala khulukhulwana noma iqala kukhokho. Inini eseliyobheka ukuthi la iqala kubani. Njengoba ngitasibuyele emuva mina inhlahla enginayo asinawo isibongo fana nabaZulu sinezinga. Njengoba ngingokwaZulu inhlabathi yami uZulu ngoba 296 yena uZulu iqale ngithwele bengelakhe wayegana omabana ukhokho yazokana nakhosazana ngakho leli iqale segcekeni kini akulona kakhokho wakho uyise kakhokho wakho wayegana oNdlunkulu amanga bona ke noma sibele kuba benga umabani omaziyo ukuthi kwakuyena
La emafonini eniwaphethe ize nifike lokho kuthiwa ingolodi lapha ngiyakuguluda abangazi nje yonke into ethola khona umuke wayibona uvele uyithatha uyiqiniso kodwa unalo iqiniso layo. Uyazi siboshwa amacala amadoda asizalayo abengaphendula okay le nkomo othi mawulotsholwa bese kuthiwa siyayishiya lapha uboka lapha isigodo siyishaya sayivana imizi yamadoda njengoba kuphutheka sisho isigodo ngiyibona imvuma isigodo kodwa sokhiye ngoba izinkomo zami ngilotsholwe ngazo ebese ngithi ngicela ningishiyele lenkomo ngibeka ngayo umbeka wengane yami noma impandla yenga bese bethi abantu hayi inkomo yamasi ihlukene leyo nto. Inkomo inikeza ingane yakho ukudla amasi akuyona impahla akusona isigodo inkomo ekhishoyise ibekade lengane uyifuyisile ingane yakho uma isihamba lezi inkomo siyemsini akuyona inkomo yamasi iyodwa inkomo yamasi umama nobaba nje sobele kubamba sesiyenzile umsebenzi niye ngizothiwa uma unemisebenzi emibili phela emese yangena emhlabeni ubheje umnyango ongena okababa komngane angijolo siwenze ukuthi ubaba akazokunikeza ngishamasi zizeni ngani kodwa amasi wakho inkomo ngiyeza ubaba kamasi ungamnika kanjani ubaba wakho yena uyisengazange amnikeze ngase ngani uhlalele ungabuzi yini uzokwazi izinto zemizi yabantu kodwa ezakini ungazenzi ungazazi yabo zabalise intatheli yonke la akekho ngelintatheli nizintathe nathi ekuqala sengikhanyisa mfana kwantu engikhanyisa le uyabona lapha emafonini ugcwele zonke izinto enitholayo kodwa ngisho neyodwa yakini oneqiniso layo ukuthi akahambe ngiyifune njengoba kunamaholiday ukuthi uma ufikile ekhaya hamba uye lapho wagane khona obabekazi bakho uyofuna into yakini uzolithola. Siyeke ukuthuka ingane zethu siyixosha uma ngithela ekhaya hayi ngoba sinentana ayiqali ngazo ukuthi namhlanje lengane ithole umntwana ekhaya umntwana inhlabathi yakithi yayinonje kulo 16 oqala mashakasi lo gane mashakasi enekwemzini wakithi ezongena kithi ungoka 79 usuka kuzofika kimi ngale yakhe yokuqala yathi umntwana ekhaya kwenzakalala lezi ngeza namhlanje ezame zinjalo ukhona umgqomo kulahla abantu abanjalo abantu abathathela abantwana la ekhaya emphefumulo la ilakuya khona awuyu nemleze egama lazini iya uqonde njengothi lomkhonto ngoba uzofunqukuzeke la uzoya nabantu bakini kanti khona umuntu la ekhaya ofike wazala akuyena la ekhaya kodwa ngelo gijima phambili osezokhuluma izinto zakini ngoba ufuna uyohlehla emuva uyofuna izinto zakini ugijime phambili uthi ngifuna ukuyala uyofika wenzeni khona uwe le nkomo le uma seshadela umntana mkhulu le nkomo akufunakala zahambe emhlabeni engazange ibulawe lapha kuboka agane khona umkhokheli kodwa kugcineni le nkomo basho lapha kimi bathi siyayibulala unomqembe senza sibulala le nkomo yesikotho sengiyotakaza yami ngela ngithini nami kufuna ngenza izinto engizosuka nazo ezinhle sombona abe ngiyagawuthwana ngithatha umbona nguse khona ayibulawa le nkomo ngingekho kodwa lamadoda asizalayo ngoba befuyile eganiwe emeka washaya u12 wathi ngo1 bayambona umkhakha kafika umlinga lapha ethi angasikhathile ngenye indoda athatha umkhonto ayikwazi inkomo manje fika ngiyafika inkomo isikele phansi uyazi endlini yakithi egazini zilotsholela ngo48 wenkomo ayo 16 amagabizina abanomzane umnomzane inkosi kodwa kaze ngangibazana kodwa ihlazo lo 48 okhuluma ngawo make wabulala le yankomo kungafikanga leyo ngane yami akazange lotsho ekhaya ayaziwa abukho umngane wayo uyibulala kanjani ngakafika namhlanje baba bethu bayibolela lo nkomo sinqathuza sehla senyuka nje ileyo nkinga yokuthi inkomo yesigodo uyenze njani bantu basemzini njengoba senibahle nje seyibulewe inkomo zenu bafikile abasemzini baba khona isitha bazohamba naso uyihlo ubaba wakhe bona lenkabi imvuma yakhe khona la
ikhona babuya abangene khona ngalake bazo uma bengizange befike hlalelweni benzela kanjani kanti eyakho ndabo alikho la ngeke nina njengoba ngike sithwele amacala abazali bethu uzothwala icala lenza abantu bakini amadoda asalayo bekungabantu abebenolako abanye abangenanga ezulwini asibasi nabangena ekugcineni uNkulunkulu aphumela ngoba nabo bewu4 ebese banekhanda eqinile kanti naye akazenzi abanelile ekhanda eqinile angazi ukuhlaza niyangizwa ngiyathula omnethu ngabona behlaza angathi baqinisa abantu hayi ngoba behlaza inkinga inkulu uthena la phakubo kwakhe wathatha isalukazi esomganisa siyomgada noma ezozala emhlabeni akafiki umuntu ezala emhlabeni ungekho umuntu wakubo ozokwazi ukuhamba naye wanikeza umama owayeqoshiwe la ekhaya engazange enze izinto zakhe ukuthi uyena umgada lomntwana ngisho ngisho sehambe yosina ahambe naye uyothi afike emzini afike izinto engalungile kanti akuyena lowo yamuntu osemuva kuyena izala abantu bakithi iboshiwe ngalezulwini kulungu lutho komkhulu kuza kokhokho bonke bebethi bayafika bahanje lo ondlonkulu wabo bagame uze koba bamkhulu yiso leso uze kobaba yiso leso uze kumadodana ngisho amadodakazi azalana ekhaya emekafika emzini ayithi indoda iphuma ibhekane naye bephuma bhekane ubusumbiza ngonoyila akayena unoyila ngithebheke emuva uqhamuka ngowakhe kanti lesa salukazi esathi ngiyahamba mina ngiyosebenza kodwa wathi umkhwela ngithanda saphuma bhekane siyafika ngale safika sathola umntwana nomsebenzi mase sibona wathi umnumzane isandla waphuma lokho waphinde emuva yakubo ebefika kubo akekho amhlawulele wayeseyafa efele endleleni namhlanje ungena kulabo makoti namhlanje ungena ekuthina akekho kana kufa amakoti ufaka izinto zakhona ilesa salukazi esokhe saxoshwa pho uyosifuna njengoba ngiyintatheli ake ngibe intatheli egcwele lithi nasemndeni yakithi yonke ngiyifuna kambe mina njengoba ngikhamba ngilizwe lesifo ngikhanga kuphi kuba ngisaleke kanjani ungahlali kuba ngishunyo kuba isizulu manje bakuzele ufuna ukuzaleka kwakhe wozala ubaba wakho ufuna ukuzaleka kwakhe ugogo kuyale kodwa nje ungazange namuhleli ulokhu uthena bishembe ulokhu yozuthi yakhetha ushembe usiza abantu kanti akunjani inkinga ukuthi mina impande zami akaze ngiyifuna ukuthi zimi kanjani ngishayela isikhonkwane lapha sithi mpele ekhanda kuhle komntwana ebenza umkhofu thina siyazenza ingane zethu imkhofu into yokuthi mina angiyiboni uthi wewe ngumjoyelo wabona lengane engamethu unene uyibone lo ngade yakho ubusuyithengela yonke into enze yonke kanti awunene ukuthi uyishaya isipikile ekhanda yenza umkhofu siphikiwe thina abazali bethu wathi wabona lengane ukho imike yakhula ngingcono nabantu besima hayi ngabe bakamthini ithanda kabi insizwa ukuthi yobona uyise kanti uyise wayiphika akaza khiphe ngishinkulu wathi emyabizwa amalelo ineli khulu insizwa isiyofuna ubaba wayo isiyemzini wakho angani into zayithatha ukuthi ingane yomfana iyayibuyelisa ekhaya awikho phela ayiphika mahhala kodwa namhlanje sinjalo sizelwa futhi abantu abanjalo kodwa ke kho naka kwamafoni ey'ntatheli zethu ngicela sihambeni siyobuza ukuthi kwenzakalani lomkhulu nolokhokho lonkulukulwana ebefika ade hambile kanti uNdlunkulu wakho usale uhlobonga bambona abantu mayisefika umnomzana abasamtsheni afika ahambe endlini yakhe ahlala egcine lokho ahambe emhlabeni emethu uyafika ngale bese kuyaphakathi usinqulisile ukwazi ungena thina athi nginani ngenzeni bese kuvela lo muntu ohlala ehamba naye lo isithunzi ethubani awunganje wahlobo angiyazi abakutshelani babe kwesaba onolaka namhlanje ukwazi ungena thina azafike lenkosikazi nakube yiso leso namadoda nakube yiso leso kodwa uthe uNdlunkulu kakhokho wesithathu wamemezela wathi ngane zami nkosikazi ngiyacela ukuthi ngisize ngiyahamba manje emhlabeni kodwa ngibona ngizofika la ngiyakhona uyilandile lo ubabekazi wento akazalwa umntwana hawu athi uze ngamthola endaweni ethile ngoSawoti wawuphuma umphefumulo
bacala bathathelele kodwa umyeni wakhe akahlawulele ngoba waphinde waya kuyena kanti vele ungcolile waboshwa ufa wonke umuntu ushemba nasizo hlehlele emuva uyofuna ukuhambe khona sengigcina sensizwa bangkhana nje nanento kazi akekho ngamthandisa emasontweni ngibekho kade nyama bani ekumashi February omunye umntwana ufika la uthi ke manje ngicela umsebenzi uzowuthola ufuna ushona ukuthi uthanda kuphi mina ke ngimoshebe ngiyagaranta ngiyayiqhenya ngayo amen ngisho kuthiwa ngisho lapha ngibile beshala manje ngivula kuze kushaye u11 ngihledle mase ngiyolala lapha ngibhalela ubani ngizomsaba ngeke nangele biwe ejombe efika agqekeze khona athi uyiphoyisa uthe yonke into la ithekeni ngizomvala ngani uke yathi lensizwa emashini lapha sinezikhali lapha sinehlabelelo khona umthandazo ovuka khona wokulala khona ngasekusende noma ngothufusha yizona ikhompane zethu esibiyela ngazo ukuthi noma kanjani kodwa ngeke ukuthi uyoshawa 9 uzwa ngathi ungenza into ethile isikhashanyana osikeze ushenge bese uyadedela njalo yini ufuna wathi ngicela umsebenzi ukephi wathi ngibambita wakho kakhona ngoma wathi awusawuthola kwase kwathumana wakhe manje ekhaya sahamba sinodadewethu ikhaya lethu lilodwa abantu abadala bangazima manake uhamba kuye eplane uyokwenza u1 no2 no3 no4 kobe sekuphuma ke umshumeli ke ahambe wenzela lapha hayi athi afika athi uhambe unikele baba wakho nomkhulu wakho bathi manini imbuze ngamuntu othakale uyise ngoba awumani ukukhokhile kanti uyise walengane uhlala la egcekeni hayenza ukuthi safica ezandla abantu abadizana banothula kuyo yathi ke ngomsombuluko yayirejistwa ngesabatha bayasebenza yakhushula esikhundleni ngathi woza yafika zonke bathi lethi imali yami inkomo zami letha ngathi babi inkomo zami ngathi kanti ungaka nje wena umuntu ohleka naye yathi baba ke ngathi yathi baba ukuziswa yini ngathi ngiyabona ubona igazi lakho liminda inyakazi athi hawu baba ngathi baba wakho uhlala naye athi ahambe uyongibuza ukuthi ngizokane uma akasekho ngeke sakhuluma naye umuntu ebezokhuluma naye uma kodwa ngicela ubaba wakho uhlale naye sikhulume njengamadoda sosizana yathi baba ngizokubona ekharaji ubaba wami wangiphika ngithi mina uthobile khuluma isizulu yathi yini lo ino 26 years amfundisi wafika sahlala bathi hayi ngabe sizangikwazi usafunda isikole wawuvela ungena kasibhema khona insango wena ukhuluma wathi ngayiphika ingane yami kodwa futhi ngihlale egrade ngathi ufuna uyekike uyoyigeza khona uphinde uyoyigeza la kubo kwayo uyima kwazi ukuba khona into ozoyenza leyo wathi kithi sebefikile abantu bakithi ngabathola bathi ngiyakhuluma nomama umfowethu uyavuma kodwa umama lo umkhaya wakhe uthi ngizothweka idlozi waphinde sefuna manje usibonga ufanana ehlala hamba ufuna abantu bakwazi ukuthi ngizobathola ngabathola abawu4 ababone emahlweni abakhuluma bathi babuya eceleni wethu nganyuka ngaze bazobathola la awuthola uzobikiwe abangakithi sayenza lelo kuqala sakhetha sekhetha sithe siyothenga imbuzi la musu webisi shona banza hamba na intokazi akithi loya ziyaqhubeka nalo izinto imina ithi khokha imali ithi mara ngale mali uyithathe le mali ithi bana ngathi baba yena uzokhokha ekaphi eyami ngathi akwazi ukukhipha imbuzi uba wena uzothenga imbuzi ukuyigesa wena imali ufuna ikishoyile ngithe ubaba ngifuna ukushitha ngasisebenze ajuluka bemanzi usukhokhela le mali base ngiyikhipha mina bathi thatha le mali uyothenga ngayo le mbuzi kababa wakho uzoyikhokha bese mali wathi ngekhokha ngamse habe bamole bokana ngathi basuka lo ngithi mina uyaqalaza manje akasazi kwenzakalani angithi ke mina ngaliqhanda iqala lenje lana ngavele ngabona ukuthi ngane iyathola ngathi mana la unganinyakaza akhubuka ngejubana ngangena lapha kwaBrisithi ngase ngithenga ibhinqa ngase ngithi mina ubona ukuthi ababimba yathi kwenziwa njani ayazi ukuthi kwenziwa njani ntombi yathola into engayazi 26 years yakhi koyise uhleli naye namhlanje wena uyathanda yakhe ingane iphiko uyise uyiphoqele nenkani uthi ayiye kuboka baba wayo iyohlala khona eyenze zonke izinto ekugcineni kodwa le ngane ayikho into eyilungu nami ngoba ngoba wayinikeza usheleni leyo ngane uyiphikile ayikho into eyilungile
ngicela ningisize enisebenzayo nisebenza namakula thathani imali kuphela kodwa okunye ningakuthatha njengalokho uma nidla ungcwele wena musukushelwa ikula lokushela ukudla musukushela umlungu akushela ukudla umuntu ofuna ukushela ukudla nanguma wakho nabo dadweni nidle nabo nenze lonke kodwa musuzoshelwa isilwana musuzokwazi lokho okungakade kusele kuwena ziphila ngezinto zakho zonke zingaqondile wena ungawabani waphi oyihlokuzalayo uma usuyifuna ingane yakho insizwa ushaya iphakethe ungaqali uyikhokhela ukhipha imbuzi eyibili uye kuba kwentombazane uye nini uxolise bogogo bakho nokokade abakunikeza ingane uthi le ngane eyeni kodwa ngathi ingane yomuntu ungayiphika iyacela uxolise uphindela kwanza konika bese kutholakala imbuzi uqale kini uyilande le ngane sokhuluma nayo uzoyigeza wena yithi hayi omunye umuntu igeza ubaba wakhe ayigeza isisuqale kesona eqeda thinya ingene ingabisangena lengane kubo kwayise ibisi yaphuma iye ekhabonini ifika ekhabonini ayikhiphe futhi imbuzi ayigeza yena ibisi ingene ekhabonini uyisebenzise ephinde emuva uyimaye eshaya iphakethe ahambe yokhokhela ingane yakhe siyezona nsizwe lezi sesiyikhokhele sivele siyiphikile kwenziwa njani sesiyikhokhele kodwa hamba uqale phansi uyoyigeza uyokusuyivusa lezi nkomo ngoba uyenzele esitsheni esingahlambulukile ingakho ungalokhu lutho izinto zayo sicela ingane zethu nathi uNkulunkulu asiphe ukuthi sizazi ukuthi njengoba singla lesi sibonga ngithi izulu ngaso hayi noma ngashaya phansi ngoya ngiwakhona ngempela wena sakho wangabazi ubaba wakho akazange ashade uma wakhe ashadile ugogo wakhe akashadile ugogo kama wakhe ashadile ungwabani insizwe nazi ubaba wakhe wena ndoda wena wathi ukazibekana uthola ukuthi ubaba wakhe akakanini umkhulu wakho ukhokho wakho ukhulukhulwana wakho wena ufuna ushisa impembo labantu wenza njani bagaliswa kanjani laba bantu le nqwabe engake u5 engagalisi ingaki inkomo futhi umuntu ayedwa kulabantu abawu5 inkomo seliyasina udwena uya onyazini lwezulu ukhipha u25 rand bese kuzoba u10 rand okuthuma ushebe ukuthi akuhambise inkomo ekhweni lapho wagane khona lokho wakhe usubela khokuyele uphinde kube u10 rand wesibili uthi ushebe akahambe yobashadisa le mama ihlanze ukuthatha ibela bakushisela khona impepho ihlale insuku ezo7 osuka 8 kusiyayithatha kuyisa uNkulunkulu njengoba elokuzaneni empuzo ngizofika ngana ayebehleli kunabashumayeli abahlale belindile nasi imvelo bathi sheda ukuthi kusithathu leyo nto ufuna uthethe iqaphe nasi ke sengicela mina umgogo ngihambe ngomuntu lo 1906 ubehamba ngathi ngiyamfuna ngimthole angimthole kanti akazange wakhipha inkomo embili entathu kwasuka impi beyithwalwa ngintombi ngathi siyahamba ngimthole ebhamshela esuke ngapha ngabona emva kwalokho ngathuma ushema ngathi akamthethele icala wakhipha lezi nkomo wathi kuye wathi indaba ezitha intambo zami uyikhokhela amkhokhela ngakho ingane zakwethu uNkulunkulu enemusa nothando nobani akake ishaya iphakethe lakhe ikhwapha lakhe alize ukuthi thini ebese ebheka entweni yakho nasi siqongqwane phambi kweninsika le umkhokheli kodwa umsebenzi ade wenzela wenkomo wahlaza washo ukudla bekhasini ngisho ukokwami umuhle nendlela zakhe walusho ukuthi wathi uyobani wakuzokwenza nani kodwa pho wena yini unganceli khona ukujobelana njengoba uyintatheli awuhambe uyothathela kini inkosi kusendizweni siyabonga amazwi asekhulunyiwe inkosi kusiyophama okanye shangasi asibone ngengoma ka-49 babungwane kube sesibhekile enkosini